Ngabe uyini umshado? Umbuzo lo umfowethu baba Ngobese azozama ukuthi asiphendulele wona. Ekhuluma esusela encwadini yamaHebheru chapter number 13 ivesi eliya 4. Siyathemba ukuthi ingqopho yanamhlanje izoba usizo empilweni zenu. Incwadi kumaHebheru isahluko 13 uvesi 4 ifundeka kanje: ukuganana makuhlonishwe yibo bonke, umbhede mawungangcoliswa, ngokuba uNkulunkulu uyakuzahlulela izifebe nabaphingayo. Kuleli vesi siyafunda ukuthi umshado kumele mawuhlonishwe. Kodwa ngaphambi kokuba siqhubeke nalo lonke, ngithanda ukuthi sike sibheke ukuthi yini ukuganana, ngoba ukuganana kusayiwona umshado. Kodwa ngaphambi kokuba siqhubeke nje nalo lonke, ngithanda ukuba sibheke ukuthi yini ukuganana okuyikona lokho ekufanele ukuthi sikuhloniphe. Umshado uyicebo likaNkulunkulu, uhlelo olumiselwe ubudlelwano phakathi kwabantu ababili kuphela, bese kuba nguNkulunkulu abenza naye isivumelwano. Yonke into ngomshado ihlelwe yamiswa nguNkulunkulu. Abangena kuwo nabafisa ukungena kuwo kuphoqelekile ukuba bahambise izinto ngokwendlela yemigomo eyakha leli cebo elisungulwe nguNkulunkulu. Sizobheka nje imigomo emine ephelelisa leli cebo lomshado, noma phecelezi i-design yokuganana. Imigomo emine soyibheka: ubulili obakha umshado, ubumqoka bezigaba zobudlelwano, ukubaluleka kokuma komshado, umsebenzi owenziwa emshadweni. Sizobheka umgomo wokuqala oyingxenye yecebo lomshado, ubulili obakha umshado. Uma sifunda kuGenesis 1 verse 27, uNkulunkulu wadala ubulili obubili kuphela, umuntu wesilisa nomuntu wesifazane. Uma sesifunda kuGenesis 2 verse 7, siyathola ukuba noma umuntu wesilisa nowesifazane badalwa ngosuku olulodwa futhi bedalwa nguNkulunkulu ngokukuhlela kwakhe impilo, kodwa akazange abadala kanye kanye. UGenesis 2 verse 7 sifunda ukuthi uNkulunkulu wadala umuntu wesilisa wabe esemnikezela umthetho wokuphila. Uma sesifika kuverse 18, sesivezelwa inhloso kaNkulunkulu yokuba kube khona owesifazane. Kufundeka kanje: akukuhle ukuba indoda ihlale yodwa, ngizoyenzela umsizi onjengaye. Lowo msizi onjengaye kwaba ngumuntu ongowesifazane. Uma sifunda laphana kuGenesis 2 uverse 22, kuzona zonke izinto ezazikhona zizinhle uNkulunkulu ayezidalile, owesilisa naye ezibonile ziphambi kwakhe, ayikho neyodwa eyanyakazisa imizwa yothando njengokubona owesifazane owalethwa kuye lona wesilisa ukuba aganane naye. Uma sesifika kuverse 23 kaGenesis 2, nanka amazwi endoda egajwe uthando: manje lo useyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami. Lona uzobizwa ngokuthi ngumfazi ngoba uthathwe endodeni. Wabeke uNkulunkulu esemisa umgomo esiwuthola kuverse 24 othi, ngakho-ke indoda iyoshiya uyise nonina inamathele kumkayo babe nyamanye. Nanku umgomo wobulili obakha icebo lomshado: indoda okungumuntu wesilisa iyakushiya uyise nonina inamathele kumkayo, lowo okungowesifazane. Amazwi lawa ayesemisa ukwenzeka kwemishado nakwizizukulwane ezazizolandela kuze kube yimanje. uSimakade nguye
omise ubulili obakha icebo lomshado. Abukho obunye. Sizobheka ke umgomo wesibili oyingxenye eyakha icebo lomshado. Ubumqoka bezigaba zobudlelwano. Lo myalelo ovela kusimakade othi ngakho ke indoda iyoshiya uyise nonina inamathele kumkayo babe nyamanye. Umumethe okuningi kuwo. Njengoba sibonile kuyiphuzu lokuqala ukuba uyasinqumela ukuthi ubulili emshadweni kumelwe ukuba bume kanjani. Elinye lamaphuzu esiwathola kuwo lo myalelo eliwumgomo okungamele kuchezukwe kuwo yileli. Ngakho ke indoda iyoshiya uyise nonina inamathele kumkayo babe nyamanye. Ukunamathela lokhu ngukuthi laba asebengene emshadweni akasekho ophakathi nendawo kwabo phela sebenyamanye. Engifisa ukudlula kukho masinya ukuthi ukushiya uyise nonina akusho ukulaxaza abazali noma umndeni. Cha, akusho lokho. Kodwa nakhu okukuvezayo. Kuveza ukuthi izigaba zokuma kobudlelwano azisafani nasekuqaleni. Indoda ayisekho ngaphansi kwegunya labazali, ngokunjalo nomfazi akasekho ngaphansi kwegunya labazali. Okunguye osemqoka kulaba asebeganene yilowo oganene naye. Usemqoka ukudlula bonke abantu ozalwa nabo, ozwana nabo, ngisho nalabo abakuzalile imbala. Yilokho phela okuchazwa ukunamathela negama elithi nyamanye. Lona ngumgomo, akusiwona umbono. Sizobheka umgomo wesithathu oyingxenye eyakha icebo lomshado, ukubaluleka kokuma komshado. KuMateyu 19 verse 6, emveni kweminyaka eminingi uNkulunkulu amisa umthetho othi indoda iyakushiya uyise nonina inamathele kumkayo. Inkosi uJesu uma inikezela impendulo kwisizukulwane esasesikhonze amadivorce noma ukwehlukanisa, iwahumusha kahle amazwi kaNkulunkulu alotshwa kwincwadi yomthetho, uGenesis 2 verse 24. Singathi nje wayehluba udlubu ekhasini ngalamazwi. Ithi laba abasebabili kodwa sebenyamanye. Ngisho namawele afana ncamashi awanabo lobubunye. Lobu ubunye obumiswe ngamandla kaSimakade. Futhi nguye kuphela okwazi ukubumisa. Isimangaliso sobudlelwano lesi. Abantu abayiziqu ezimbili omunye kwesakhe, kodwa ngokokwenza kukaSimakade uma sebeganana uyabanamathithelisana abenze babe nyamanye. Uma inkosi uJesu iqhubeka njengoba nayo iyingxenye yobuthathu bezulu, iyaqinisa kumgomo wokunamathela nokuba nyamanye ithi lokho akuhlanganisile uNkulunkulu makungahlukaniswa ngumuntu. Umgomo omiswa nguNkulunkulu ngokuthi lokhu kuba nyamanye makungabibikho onesibindi sokuthatha igxathu lokukwahlukanisa. uNkulunkulu umshado uhlele ngendlela yokuthi akufanele ukuthi kube khona ukwahlukana kwabaganeneyo. Sizobheka ke umgomo wesine oyingxenye eyakha icebo lomshado, umsebenzi owenziwa emshadweni. Lo mgomo wesine sohlukanisa kabili. Umsebenzi oyinjongo ekumele ifezeke emshadweni, kanjalo nomsebenzi oyindima emiselwe indoda nemiselwe umfazi. KuGenesis isahluko 1 verse 28 sithola umsebenzi oyinjongo yomshado. Kufundeka kanje: wababusisa wathi, zalanani nande, nigcwalise umhlaba, niwubuse. Nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle naphezu kwezinyoni zezulu, nazo zonke izilwane ezinwabuzelayo emhlabeni. Iqoqwana lamagama elithi zalanani nande, nigcwalise umhlaba,
isibusiso esimiselwe abaganeneyo ukuba ngabo kuvele isizukulwane esilandelayo ngobuningi baso. Izingane zivele ngabo, kuvele imindeni, kuvele imiphakathi, kuvele izizwe, kugcwale emhlabeni. Bese elithi niwubuse, leli gama elithi niwubuse linikezela umqondo wokusebenza, ukuthuthukisa umhlaba nokunakekela ngezindlela eziningi ezahlukene. Hayi ngoba kunento eyayishoda emhlabeni, kodwa ukuthi umuntu ngakho konke akuphiwe nguNkulunkulu, ukuhlakanipha namandla nokunye, azenzele yena emhlabeni kube indawo emnikezela ukwethaba kuNkulunkulu, okukhombisa ukufuza yena uNkulunkulu. Ukuze lo msebenzi wenzeke udinga ukuhlanganyela nokubambisana komndeni owakhiwe yindoda nomfazi. Lokhu okusiholela kuGenesis 2 nakwabase-Efesu isahluko 5 lapho sekuvela ukuhlukana ke manje ngokwezindima ukuze le njongo yokuzalana nande nibuse emhlabeni niunqobe izokwenzeka ngempumelelo. KuGenesis 2 nakwabase-Efesu isahluko 5 yilapho sithola khona umsebenzi oyindima. KuGenesis 2 verse 7 siyaphinda futhi sifunda ukuthi uNkulunkulu udale umuntu wesilisa kuqala, wabe esemnika umsebenzi ekumele wenziwe, wamnikezela nomthetho wokuphila. Uma sifunda laphana kuverse 17, lapha sesiyabona indima ekumele idlalwe yindoda. Kumele kube yiyo ecaba indlela ekuphumeleliseni umsebenzi okumele wenzeke wokubusa umhlaba nezilwane kanye nokuphila ngokwazisa uNkulunkulu. KuGenesis 2 verse 18 uNkulunkulu nguye obonile isidingo esihle nesibalulekile sokuba khona kozodlala indima ehambisana neyendoda ukukwazi ukuphumelelisa umsebenzi uNkulunkulu awumisele ukuba wenziwe. Ubeke uNkulunkulu esedala wesifazane amubize ngokuthi umsizi onjengaye, ozobambisana nendoda ekwenzeni umsebenzi oyinjongo wokuzalana nande nibuse emhlabeni naphezulu kwezilwane kunye nokuphila ngokwesaba usimakade. Impumelelo yokuphumelelisa injongo kaNkulunkulu nokuhamba ngokwesaba uNkulunkulu ilele kubo lobudlelwane balaba abaganeneyo. Bobabili badalwe nguNkulunkulu engabambisene namuntu, okusho ukuthi bayalingana. Kodwa ekulinganeni kwabo indima abayidlalayo ukuphumelelisa injongo kaNkulunkulu ayifani. Kodwa ibalulekile ngokulinganayo. Kukhona eyendoda bese kuba khona eyomfazi. Asiqaphele lokhu, akekho ozogqilazwa ngomunye, kodwa bobabili bazobambisana. Bazobambisanela ukuphumelelisa umsebenzi omiswe nguNkulunkulu ukuba wenziwe emshadweni. Loluhlu lumiswe nguNkulunkulu. Kwabase-Efesu isahluko 5 verse 25 kuya ku-30 indima yendoda nomfazi emshadweni ifinqwe ngendlela emnandi kakhulu. Eyendoda ifinqwe kanje: madoda, thandani omkeni. Ize inikezelwe isibonelo sokuthi ilukhombise kanjani uthando, njengalokhu noKristu elithandile ibandla wazinikela ngenxa yakhe. Nansi indlela indoda ekumele ihlalisane ngayo nomkayo ukuze umshado uzoveza uphumelelise okuyinjongo kaNkulunkulu ngawo. Indoda kumele ithi uma iphokophelele ukuphumelelisa injongo kaNkulunkulu yokuhlahla indlela, ibe izinikele futhi izibophezele ngokuphelele nakulowo ongumsizi wayo. Ibe yisizathu sokuthokoza kwakhe nokuququzeleka kwakhe ekwesabeni uNkulunkulu. Lokhu kuthanda okukanje akuyi ngemizwa, kodwa ngesibopho osenze kuNkulunkulu ngomfazi oganene naye. Lokhu ukuba yinhloko. Indima ke yowesifazane ifinqwe kanje: abafazi abathobela amadoda abo. Isizathu esinikezelwayo ngalokhu ukuthi ngokuba indoda iyinhloko yomfazi. Ukuthoba
ukwenza isibopho kuNkulunkulu sokuzinikela ngokukhululekile endodeni ngokuba umsizi oyisizathu sokuba lokho uNkulunkulu akumisile wabe senikezela indoda ijoko lokuba kwenziwe kufezeke ngempumelelo. Kube-ke ngukukhuthazeka kwendoda ekwesabeni uNkulunkulu. Yonke lemigomo uma sesibheka yonke yomine, ubulili obakha umshado, ubumqoka bezigaba zobudlelwano bomshado, ukubaluleka kokuma komshado kanye nomsebenzi owenziwa emshadweni, yakha iphelelise icebo likaNkulunkulu ngomshado. Sizophetha ngamazwi kaJesu ehumusha uGenesis chapter 2 verse 24 laphana kuMateyu chapter 19 verse 4 kuya 6 esicacisela amazwi kaNkulunkulu. Uthi uJesu uma ekhuluma, anifundanga yini ukuthi owadala ekuqaleni wabenza owesilisa nowesifazane, wayesethi ngenxa yalokho indoda iyakushiya uyise nonina inamathele kumkayo, labo ababili bayakuba nyamanye. Ngalokho ke abasebabili kodwa sebenyamanye. Ngakho ke lokho akuhlanganisileyo uNkulunkulu makungehlukaniswa muntu. Abantu ababili bobulili obakha umshado, owesiliswa oyedwa nowesifazane oyedwa, bashiya imindeni yabo, benze isivumelwano ndawonye kuNkulunkulu sokungena kwicebo alimisile lomshado, bazibophezele ekuhambiseni ngokwemigomo yonke usimakada emisile. Yilapho-ke la kuba khona ukunamathelana, bahlanganiswe nguNkulunkulu. Ngalokho-ke abasebabili kodwa sebenyamanye. Bese qhubeka uJesu athi, lokho akuhlanganisileyo uNkulunkulu makungahlukaniswa muntu. Nasi isivumelwano senziwa noNkulunkulu ngomunye nomunye. Ngakho ukuphendula umbuzo esingenise ngawo ukuthi yini umshado noma ukuganana? Impendulo, umshado ukuya kuNkulunkulu nozoganana naye, wenze isivumelwano nesibopho kuNkulunkulu sokungena kwicebo lakhe lomshado okungamele usiphule, uhambise zonke izinto ngokwemigomo ephumelelisa injongo yakhe yomshado. Ngakho-ke uma incwadi kumaHebheru 13 verse 4 ithi ukuganana makuhlonishwe yibo bonke, yilokhu ukuganana ekukhulunywa ngakho. Sibonga ukuthi nisiphile indlebe namhlanje. Sibonge kakhulu nakubaba uNgobese okuyena othatha isikhathi sakhe wasikhonza ngentshumayelo yanamhlanje. Amandla ensindiso podcast ayatholakala ku Spotify na ku YouTube njengoba nonke nazi. Uma nifuna ukusibuza imibuzo, ningabhala lapha ku YouTube endaweni yokuphawula noma nisithumelele i-email amandla ensindiso podcast@gmail.com. Intshumayelo namhlanje bekuyisiqephu sokuqala, esesibili sobe sesiyasifaka ngesonto elizayo uma uNkulunkulu esivumela.